ngisaphila mama kuleli goli lakho mama ubonge mama wami Ntombi yakwangena mama mama ubonge mama uma ngibuya ngisaphila mama kuleli goli lakho mama mama ubonge mama mama ubonge mama mama ubonge mama lubaqedile kanje goli uhlanywa ngenahlo mama felicitamo uhlanywa ngenahlo mama ubonge mama lubaqedile kanje goli uhlanywa ngenahlo mama felicitamo uhlanywa ngenahlo mama ubonge mama mama ubonge mama Ntombi yakwangena mama mama ubonge mama ubonge ngiphila ngamanga wesibani ayikhala mama ayikhala Ntombi ayikhala baba wena ngijulile Mntanami ithatha impepho isiyelinde sibona abadala bakuvele Mntanami ithatha impepho isiyelinde sibona abadala bakuvele Mntanami ithatha impepho isiyelinde sibona abadala bakuvele Sanibonani. Ngimbingelele iminyaka 2023. Lo mbingelelayo umfoka Msezane phansi eFriday endaweni yakwangena etsheni esigodini sakwaNhlanhla. Ngaphesheya kwaSengoje lapha indawo zangizonke lezo. Cha akukho ukuthini engizokusho lapha. Ukhuluma ke ngihlula kodwa ngizongipha indlela. Kunomsebenzi omncane nje engwenzile nezathu sokuthi ziningi izinto enginazo yimi futhi umuntu onengqondo ekhanda angisho ukuthi abanye ayikho ingqondo ekhanda kodwa yimi umuntu onengqondo ekhanda ziningi izinto enginazo ekhanda yingakho ngithatha isiqhumo sokuthi ake ngizame ukuthi ngenze umsebenzi wami ukuze abantu bezizwa izinto enginazo bewuze umsebenzi wami kuningi nje amateme enginawo njengoba abanye bengazi ukuthi yangibukile abanye bazi ukuthi umfoka Msezane kuyalimala kanti angayethu uye lo wayishiwa umZulu umfoka Zulu inkabe ngisebenze nazo lezo okhuzane mayithoza mntaka mama abuyabiza abafana bamphela banayibongo omngcombololo yebamngcombololo umsila waqola makodwa omhlanga eqola mashaba lapha ekhaya ya yimi ke lona umnikazi wempupho oyithenga egqula aphinde futhi ayithenge ekhaya khuzane nje mamuze esho njalo wayisuka eshokimi nomZulu so kule kunyaka lo siyayishiya umnikazi wempupho sizobabuza ukuthi kanti ngubani into emnandi ngoba into emnandi bafowethu angifuni uqamba manje into emnandi yimi ngimnandi ngimaqondana ngiphinde futhi ngibe mnandi naseshendeni yimi indoda engakusabu konje umfazi ngondle ekitchen ngiphinde futhi ngimondle nasekameleni iyeza ipi yami eyezingoma ezu5 ngiyabonga kakhulu phansi Philip la ngisuka khona amongezi Mnanduka na umnandi ayewa mnanduka na umnandi ayewa mnanduka mina nabafazi abathathu ayewa mnanduka uyemabela mina ngiyakuthanda wethali magazu nawe ngiyakuthanda mina ngiyakuthanda mama mathani nawe ngiyakuthanda mina ngiyakuthanda wethali izithando zenkosi mina nginyame bayangizonda mina nginyame bayangizonda ngihlale ngiyela mina ngiyamazona ngihlale ngiyela
ngisuka bese ngidlala ngedlala umfana dlala ngizothi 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 ngisuka bese ngiya ngenduku umfana dlala ngezandla ngizothi ngisuka bese ngiya ngenduku umfana dlala ngezandla ngizothi ngisuka bese ngiya umfana dlala ngizothi ngisuka bese ngiya umfana dlala ngezandla ngizothi ngisuka bese ngishaya ikhanda bese yakhala bese liyoba bafana bakithi nathi baqonda naphinde futhi ngbendazi naseshini yimi into mayijojela umakhelwane yimi into engasakuwodla bafana bakithi